abazalwane bakho-ke beze la esontweni lami. Uphatha sigonondo manje. Hawu hawu hawu. Lapha kabili le holi bangincisha lona bavale bakunika nje wena. Ah, bavele banginika manje ngicabanga ukuthi sivele sidwebe umugqa. Uvele sithathe 50-50 manje emnikelweni. Ngoba nginabazalwane. Ngoba unabazalwane wena. Mina nginendawo nomphelo ukhosela. Abanye bayangala. Abanye bayangale. Abanye bayawela. Awu Nkosi yami, uyashona lapha ezweni lakho Nkosi. Abanye bayoya endaweni enhle yewalisa. Awu Pastor Mawalawala. Pastor Walisa. Thatha into eyikhala kahle la. Kade ngifuna mawala isa. Sigonondo, uqhamuka vele ngisentabeni ngiyaconnecta nomdali. Cabanga lento esihlukane ngayo Sigonondo izolo. Awu right impela uma ucabangayo noba la kuphathelela i-contract la. Cabanga lento esihlukane ngayo ngiyayikhulekela umqondo wami umix umixekile. Akusekho akusekho lokhu ukhuleka manje kuphethe into eyikhala kahle la. Hey hey hey. Phethe i-contract la ngifuna Hayibo. nje suzosayina my son. Usho ukuthi zonke lezi zinto obungithembisa zona Hawu. ziyaphumelela manje. Oh my son, uyasayina la i-contract. Seyibo i-contract. Ungabe sayibuka kakhulu vele usayine nje la. Usayini. Usayina nje la nje usayine nje usayishaya isignature ufake ugcwalise la. Hayi ngoba asikho isidingo sokulokhu ufunda kakhulu la. Usayinaphi la sigonondo? La nje uyasayina la. Yema. Mane lana. Ubani u-70 30. Okusho ukuthini? Sigonondo 70. Mawarawara 30. Hayi! Konke angayiboni kahle ke la. Khona ungacacile kahle la. Hayi vele uthe wena mawarawara vele imali nje awuyidingi. Yabo manje ngishaya i-contract emnandi. Hayi uqinisile imali angiyidingi impela kodwa ngeke phela ngidlale ngoba phela mina uyangazi njengewaliza abazalwane ngibaphethe le ndaweni nginabazalwane angikwazi ukufika nabazalwane abangaka nje ngithola u-30 wena uthola u-70 Hayi mawaliza sayina mawaliza ngeke. uthola u-70 ngithola u-30 ngibe ngikuyimina osanabantu phela imina umuntu wabantu la Mina ngizoza noshintsho ebandleni. Ngizoza noshintsho ingakho ngithola u-70%. Hayi, sho ukuthi njengoba ufika ngikhuleka bengiyisolile lo buqili bakho wenza lezi zinto uzenza ngaphakathi udunga abantu umsangano le nto yakho. Hayi mawaliza. Hayi, Mawaliza. qoqa. Hayi vele wena uyisikhohlakali vele wena. Hayi, nawe vele umsangano le Hayi, nto. Bengivele ngazi wena. Wena nje phuma Eh. ebantwini bami wena. Eh. Ungasondeli futhi ebantwini bami. Nawe bengazi umsangano vele le nto. Omama Mkwele angikudingi kubona. Uba. Yezwa? Angikudingi omama Mkwele. wena. Nami angifuni lo contract. Eh? Futhi yazi wena. Hey wena, ngokulimaza wena ngakutshela. Wena ucabanga ukuthi Ngokulimaza wena wena. ucabanga ukuthi uyasasho. Eh? Sikhohlakale. Phuma phuma kubantu bami wena. Phuma kubantu. Ungalingi usondele. Ngakubona nje lapha kumama Mkwele ususofa. Wena phuma wena phuma kumina wena. Wena Wena phuma uzophuma kuwena. phuma nemgaqweni waliza. Hayi bo. Umgaqo wakho manje. lo. Umgaqo waliza lo mgaqo waliza. Wewalisa. Wewalisa ngalazi. Wema-dread. Wena ngikusaba. Wema-dread wena. Wena uyacabanga. Ngokulimaza mina. Ngase ngikhohle ukuthi ngangenzani edanyana wena. Usukhohle ngangenzani edanyana. Wawubhizi nabadoda edanyana. Kuzokulimaza mina ngakutshela. Awubhizi nokuqoshisa abantu Yabo nje insipho. ngijuluka ngijulukela mahhala ukulimaza mina ngakutshela. Sala. Uzofa wena ngakutshela. Uyisiboshwa wena. Silubambe ningashoni mawalisa. Wena wazi abantu besilisa bengambethe. Kodwa wena Masithole uyizwile inkonzo yanamhlanje yaPastor Scope Awe ukuthi ma. bimnandi Awe kanjani. ma. Hayibo bingevise emoyeni bihambe lapha. Hayibo yazi Uyizwe ukuthi hayibo. Yazi yamnandi inkonzo. Hey. Yazi ngiqalile enkonzweni phela. Hayibo. namhlanje. Hayi bandla ngiyakuchazela. Hayibo uzwile yini ngale? Mara mara Awu ukuthi ngeke wena lo nkonzo. ayilele ayilele inkonzo. Sebenqane nje ukumphoxa kahle nje le nkonzo ayisekho. Ayikho ngoba Awu. iphelile Uyabona nje abanye. uPastor Scope. Abo. UPastor Scope ayohamba yedwa ngiyakutshela. Abanye bayawela. Abanye bayawela. Abanye bayangalana. Yena bo. Hawu! Hawu sanibona ekhaya. Awunjani? Unjani baba mfundisi? Haleluya masisicwale. Hawu. Hawu thatha uthando. Vakashela wena namhlanje. Hawu bazalwane. Hayibo. Kwamnandi ukubona baba umfundisi. Hey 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 hey. Hawu nini kahle kodwa bazalwane. Baba unjani kodwa kunokushisa Siyaphila, baba. okulapha. Yakukhona impilo. Awu siphilile baba. Ngiyazibonela. Phila kakhulu masekhona wena. Hawu. Awu siyabusiseka. Haleluya. Hayi phela lento ihamba nekhudasa. Awu amen baba. Mengena ubaba kufanele kube khona ikhudesu. Mm. Hayi. Bazalwane, Yebo baba. bazalwane bami yazi bengithi nje bazalwane ake ngizonibona bazalwane. Yebo baba. Akazonibona ubaba. Ngike ngizonibona bazalwane. Awusiphathele ziphi baba namhlanje? Hawu bazalwane, hey. Phela kunendaba engafanele zihambe nomoya Yebo baba. ngoba kuthiwa indlebe lezi zilalele. Awu kodwa Jesu. Indonga. Wena uyangichaza nje. Yebo, baba. Ngisho ukuthi hayibo phela yazi yazi nina nisendaweni e-wrongs. Awu amen ekhaya. Amen. Hawu singangena kodwa. Hayi vele seningaphakathi ngenani. Alikho igama elihle njengawe uba yilo awuyilo kuphela awuyilo kuphela. Sikephi baba? La Ekhaya ngikhona. Nisendaweni e-wrong, hayi la ekhaya, endaweni ebandleni la nikhonza khona. Hayi buthi. Eh, SP langalo. Hawu ntombi. Ey. Hawu, Hayi siyabonga baba. hey mama, hey. Yebo. Hey, hey. Ngizwa kuthiwa kukhona umfundisi la kuthiwa uPastor Mawalawala. Ngizwa impela kuthiwa ubishe shiqi hey lapha enqini zakhe impela. Isikhohlakale, uyamazi lo muntu uthi uphumaphi? Endaweni la nikhona. Endaweni Usenzeni manje Pastor Skolonde efike lapha ke aveze ngiyamfuni. hayi, endaweni kuyona i-wrongs. Ake siqale la nje baba sawubona baba. Ha, kusami, sengiphehlwe ingikhohlwe into enkulu uthi uNkulunkulu ungithume khona la ekhaya. Haleluya mama, ungithume khona la ekhaya ngithi nje ngizokuxwayisa ukuthi ungadlali isiboshwa lisa. Hayibo. Lo muntu uphuma ngaphakathi, lo muntu uyangitshela kodwa la endaweni ukuthi uphuma ngaphakathi lo muntu. Hayi baba iyabhida ke manje iyabhida. Isigebengu lesi. Ubaba ukushiswa yini lokho? Isigebengu. Isigebengu. Kade boshiwe lo muntu. Hayi phoxeka. Isiboshwa. Hayibo, lo muntu lo sasiboshwe naye, ngangifuna ukuhamba manje. Nawe la. Ngiphendukile manje. Ngikholwa enkosini Hayi. ukuthi angazi noma kwanihlanzela ukuthi usekwaboshwa lo muntu. Hayi. Hayi bo, hawu baba. Boshwa. Hayi unamanga Hayi baba. Mina indaba ngazi ngawe. Wazi ngami? Wena isiboshwa. Hayi naye uphuma khona ekhindini, ucathi wazi ngani uphuma khona ekhindini. Hayibo. Noma ungathini cha baba musa uzela nje namampunge. Hayi iyangidida. Ngithi phuma kusathane mama, uze enkosweni, enkonzweni la kushaya khona amathununu, ushaya amathununu, ubumnandi basezweni. Ngihleli baba kuSamsoni amandla akhe asekhanda indaba zamathununu ngiyabonga. Mama uyincisha ngobumnandi. Hayi ngiyabonga. Umnandi wasezweni mina ngwakaNkulunkulu. Oh, sikuphatha noNkulunkulu ubumnandi. Khona uzobu Angihlanganisi izinto. Angihlanganisi izinto. Mamdlalos. Ngiyabonga. Mamdlalos sentombi. Uyasincisha. Hayi ngiyancisha ngempela futhi. Ngizincisha. Usufuna size kwelakhe ibandla. Ngeke nje simshiye uSigonondo wethu. Uphila la. Angeke nje simshiye baba. Musa nje usiguqulela ingqondo zethu. Pastor Sigonondo wethu. Ngiyambonga. Ntombi angifuni ukuthi angitshela kodwa ke awe ngishiye ntombi ngoba ucabanga ntombi. Angicabangi lutho baba. Awu awu thena ukusinda ngaphansi kwezihlahla. Ngiyabonga. Bazalwane, ngithi mina niyazi ukuthi uSigonondo lo nikhonza kuyena kade ecoshisa ezinye iziboshwa ngaphakathi insipho. Angeke, angeke mfundisi. Insipho. Ngeke mfundisi. Bekuthi magezwa ayiwise ngamabomu insipho enzele phela ukuthi bacoshe. Usigonondo lo wethu. Sigonondo umfundisi lo. Yena yedwa uSigonondo. Umfundisi mpo yena. Lutho mfundisi. Niyazi ke makusuke kucoshwe insipho ngaphakathi Hayi kwenzakalani. bo baba, indaba engakuyithatha. Indaba zikhona okunye lo mfundisi wenu nani nizocosha insipho lapha ebandleni. Ecoshise thina. Phumani lapha kulela bandla. Hayibo. Phumani. Usanda ngaphansi kwezihlahla. Saba kabi isibhantinti njengoba usigora nje singaka. Ngithi mina ngizosonta esontweni. Usathane uhamba nawo. Uhamba nazo zonke izinto engaqonda kanje. Hamba baba ngeke. Hayi. Awunguma sisicela ungenzele elinye. Angiyolenza baba. Hambo. Uthatha isikhathi nje noma iketele lingaqhafaka noma ikawu-two. Okay baba. Abile amanzi. Alibele ebilile phela. Hayi angifune itiya. Into ebengiyifuna nje ukuthi yabona ngicese ngiyabamba. Into engiyifuna ukuthi yabona bengifuna shiye nje lo. Ulibele ephikile ephikile angazi uphikani lo uma sesicwele lo. Kanti wena uthini vele baba? Cha ngifuna shiye phela njengoba ngithi akasenzele itiya ngifuna itiye mina. Ungena shiqi kusathane. Ungibambe ngonkulu. Ukubambile lo sathane. Hey, hayi awe ngishiye ntombi. Wara, wara, wara. Hayi, wazokubamba usathane wemama. Ngiyabonga. Wazokubamba usathane. Ngiyabonga. Hey. Hambe kuJehova. Hamba. Okay, awungishiyi. Ngibona lobuhle. Baba mfundisi ngikufakela ipuni engazi zashukela. Oh ipuni. Shukela. Ya faka nje uzobona ey Nkosi yami. Awunakho bakithi sengilibala itiyela la ekhaya bamfundisi limnyama ubisi lisasiphelele. Oh lunjani umuntu uthola esitolo ubisi uphuma uhambe esitolo. Hayi ubaba uthi woza nalo limnyama. Oh yebo. Ngithi mina hey wena ungamuhle ukukitaza ujabulisa abazalwane lapha ebandleni. Bake bajabula abazalwane. Sekukhona nawe. Kodwa beauty. Sengimbu beauty manje. Beauty uhlobisa lapha ebandleni. Nkosi yami engcothwana mase sicwela mukho. Sibe sale. Salusubuya mese sicwele. Hawu kodwa yazi wena. Hayi bona hlanga umfundisi sekukitaza. Hayi phela, mfazi ngixoxele. Ah ah Nani itiyela yakho baba Ubaba phela usem Cha ilokhuza i awu ngiyabonga umkhabhathi. Sihleli kahle. Epha kuthiwa iva likhishwa ngelinye iva baba oshayela litiye. Sihleli kahle. Liphumile naleli langa. Likhona kodwa ke niyangithembisa ukuthi nizophuma Hayi kulela. lutho Mina cha. Eh? Manje mfundisi. Ngikhona nje mina. Ngeke mfundisi cha. Hawu mina ngikhona nje mina. Thina uba upastor wethu uSigonondo simthanda kabi nje ngeke. Ngimnaye nje uyibhantiti ngiyibhantiti naye eceleni. Nizoboshwa. Hayi baba Saba kanje ulazi baba, la saba kanje. mina vangela lishumayeza lapha. Hayibo. Hayi usenzela Izani imali. ebandleni lewaliza. Hayi baba. Izani ngeke. ebandleni lami. Hayi baba ngathi wena isigebengu. Kulungile baba. Yazini salani hayi salani salani. Hamba baba. Vele nje Hamba kahle. into nomama Ungashiyi yazi. inkomo. Hayi salani vele. Hamba. Ngelinye ilanga uyaxoshisa sunlight. Uqala ngesize kwelakhe ibandla. Niyoyixosha ihende hende ithini ngasho. Hamba hamba lesonto lakhe. Isigebengu isike. Nom Yini isonto lakhe? Hayi, salani. Uxosha lona njengalotsipho. Hayi sala. Hayibo. Uzophuma nezinkomishi. Hayibo. Hayibo. Uzohamba nezinkomishi zakwami wazwa uPastor Mawarawara wayetheni yena. Lalela. Usikhothenya Hey. engafika nokushisa. Izwa la ngikutshene mina. Lapho isikhathi usaye ekhishini. Uthini manje kumina? Bengibotobotoza. Fusekwe nabo. Ngiyatshena. Hayibo. Uyangithinta. Asamemeza Ubona ubhantiti, ubona ubhantiti kusigo wethu. Uyena ibhantiti elikhulu hambe thinta thinta. Uthi uzocosha ama-sunlight, uyena uzosicoshisa ama-sunlight. Usikhothenyana kodwa lo mfundisi Phela. kade ngambona. Akunankinga fana mesithinta usigo. Awu phela uSigonondo wethu. Ngathini kuwena? Eh? Ngahlukana noma mcwele wena. Hlukana noma mcwele. Hayi umamcala ngithi uthe angivakashe ngizophuza nalti. Eh, ngeke uma mcwele uvakashe uphuze iti ngamdonsa ngendlebe ngawe wena. Hayi bo. Umdonsa ngendlebe yini kodwa? Ufuna kubazalwane bami wena? Eh? Hayi mina bangidlula bangibiza basalana. Awukwazi, awukwazi uma mcwele udlule, mudlule uyaphi ngoba akekho umzwalane wakho ongala. Oh, yabona wena phela ubukhumbula ukuthi wena ngiyawazi ukuthi uyibhantinti wena. Wena, wena ulona ibhantinti wena. Wena abazalwane ungacabanga ukuthi abakwazi la. Wena uyibhantinti. Na uyibhantinti uphuma khona emabhantshini. Wena Wena uyimvu impisi embethe isikhumba semvu. Wena ubuna uyibhantinti nje wena. Wayiphika wena uyibhantinti wena. Lalela la wena Sigora. Ungacabangi phela ukuthi mina uyazi ukuthi ngiyayazi imikhuba yakho. Hey baba, nawe uyibhantinti Wena uyibhantinti. Nawe uyibhantinti, nawe ungazenzi msulwa la. Wena wena uyibhantinti wena. Ungazenzi msulwa la. Wena uyimpisi embethe isikhumba semvu. Nawe wawungeke uvume u-34, wawungeke uvume u-34. Ngizacabanga sewuyilona lonto. Wathi awuyifuni imali kodwa wathi sebasebona 30% walwa. Ufuna ufuna ukungiqola vele leyo ungisayinisa. Nawe uyiqola, uyiqola usengemali la. Mina uyazi ukuthi ngangumzwalana abazalwane benganikeli beze enkonzweni yami benganikeli wafika wena ufuna ukungidunga. Hayi, wawungeke uvume, wawuzokutshela ukuthi awuyivumi le. Yazi futhi wena. Eh wena, uzokulimaza wena. Wena Kungcono singimtshele umamdlalo ngale mkhuba yakho wena. Ngicabanga nje ubuyibhantini cansi nje uyasatshwa. Ngcono ngimshode ngimtshele umamdlalo. Ngizokulinyazwa. Eh wena, eh wena, umamdlalo ngizomtshela ngale mkhuba yakho. Umamdlalose. Eh ngimtshele ngimtshele. Uphuma umamdlalose. Ngimtshele ngale mkhuba yakho. Uthi ngibaleke uyagula wena. Uphuma Hamba. Ya uzokulimaza, uyabona bazalwane bami wena.